Yazi mina ngizonitshena ngoba enye inkinga yeni nama South Africans nami ngiyazibala lapho. Yeah, akekho ophunyulayo, akekho zothi get away. Inkinga yethu sonke. Sinokuthi sizitshena ukuthi uma kungazi ukuthi kunento eyodwa elunga emzabalazweni. Sishiya yonke into ke sifocus ekuyona manje. Uma kunomkhwanazi, hawu nangu umkhwanazi angathi ukhuluma amaqiniso. Sesiyeke yonke into ke sifocus ekumkhwanazi. Angazi ukuthi uma ngathi umkhwanazi uyayiwina impi zonke inkinga ziseziphelile. No. Hayi makuthiwa siyavota, siyeka yonke into enye, siyovota. Angazi ukuthi uma sesiqeda ukuvota, uma siwinile, uma ukuthi siyawina, zonke inkinga zethu zizoqeda ukuvota. Incindezelo yethu ivulekile. It's a system. Now kuzodinga ukuthi sibe systematic ukudila nayo. Yabo? Hayi ukuthi silungise one aspect mase uzitshela ukuthi yonke into ke manje seyiphumelele. Uma sibhizi silungisa izibhedlela, kufanele sibe nenye program yokulungisa izikole. Salungisa izikole ngapha sibhizi silungisa ipolitiki. Silungisa ipolitiki ngapha sibhizi silungisa ijustice injustice system, yabo? Yonke into kufanele ivuke yonke mngane. Maye nina bayeka yonke into kade beyenza abanye, babuye bazogcwala endaweni eyodwa. Hayibo kurigwa amavoti, sesiyeke yonke into asalale lutho olunje sifuna ukuzwa into yokuriga amavoti. No. Bayeke laba amavoti na everything baqhubeke nayo. Nawe bebhizi nomzabalazo wakho because wonke umuntu une responsibility. Yabo? Hayi ke manje kune MK yangazuthi iyalungisa ilizwe. Wonke umuntu useyekileke. Nongayithanda uzokhuluma nge MK. No. Yaba manje sinayo MK well established yaqhubeka as a political party. Iyeke iqhubeke. Nawe une responsibility yenze kumele ngabe uyakwenza. Yabo? Iyona lento egcina sewenza ukuthi ubone amaphutha nala engekho khona. Hayi ngathi manje lento iyafeyila ngathi uyinake kakhulu. Nako okunye kwakho. Wonke umuntu unomsebenzi. Sonke sizosebenza ukuzikhipha la. Ingakho ke sakha iAfrica Unite Movement. iAfrica Unite Movement inama structures amaningi ngaphasi kwayo. Yabo? Ngoba siyaqonda ukuthi inkinga zethu ngisho ngathi siyawina njengeAfrica Unite Movement ukuhlanganisa ama-Africa. But ukuhlangana kuphela ngeke ushe lutho uma abantu abesengxenyeni ethize noma basekhoneni lithize bangayidlala iresponsibility noma irole yabo. Ngaphasi kweAfrica Unite Movement sine team ezobidila nereligion. Si-decolonize kanjani ireligion. Ngaphasi kweAfrica Unite Movement sine team edila needucation. Si-decolonize kanjani education. Ngaphasi kweAfrica Unite Movement sine team edila neinjustice system. Sikwenza kanjani kube khona ubulungiswa. Ngaphasi kweAfrica Unite ngamamazi kwayithina sakhe isystem ezokwazi ukucounter le system. Uma wena ufuna ukuthi manje sonke kasiyeke sokhuluma ngokuvota. Hayibo. Kukhona okunye okuzosala kuvuza ngemumva because abanye sebekhohliwe. Abanye abantu bayacela la ukuthi hey sifake kwiAfrica Unite Movement. iAfrica Unite Movement ifike kubuze responsibility. Ubona abanye sebebaleka because senijwayele ukuthi yonke into iyenzelwa. Jwayele kwenza hayi sukumile sawuvota yonke into izophela automatically. No. Akukona ukujoin iAfrica Unite Movement okuzoqeda inkinga noma okuzoqeda incindezelo yama-Africa. No. Ukuthi wonke umuntu oyijoinile abe responsible. Ngamamazwi adlala irole yakhe afake effort. Sonke akunandaba ukuthi uzitshena ukuthi lokhu kwakho kuncane kangakanani. Konke kubalekile emzabalazweni sidinga lonke ithuluzi esingalisebenzisa because silwa nesystem. Nathi kuzomela sakhe isystem. Yabo? Kuzomela sisorganized sakhe isystem ezokwazi ukuphusha back kule system esicindezelayo. Yekani ukufocus entweni eyodwa at a time, entweni eyodwa at a time. Bayeke laba abadlala irole eku sport. Hamba nawe uyeka education. Khona abanye abaka health. Yonke into ayivuleleke manje. Yasi kuleso sigabako. Uma ufuna ukujoin iAfrica Unite Movement, text iWhatsApp number yakho uzokufaka igroup yini, uthola ilink, ujoin and then sikufake kweofficial group nawe ube nerole nawe ufake effort emzabalazweni okukhula abantu base South Africa. Yeke ukuthi khona abazokwenzela. Asinayo uMandela manje. Asinayo umkhwanazi ke kuzobuyena. No. I-revolution idinga ukuthi wonke umuntu abe uMandela walesikhathi, wonke umuntu abe umkhwanazi walesikhathi, wonke umuntu akathatha initiative afaka contribute kumzabalazo ukuze nayo isystem ibe frustrated ibone ukuthi kunenye isystem evukayo. But uma all you want to do is ukubuka itelevision ubona ukuthi i-unfolda kanjani i-commission izokuthatha unyaka wonke ungazi ukuthi wenzani. Ulinde izinto engeke uzozithola because azikho into ezozithola la ezobe ziletha ushintsho esilidingayo. It's Africa Unite first. Party politics may follow. It's a revolution first. Konke okunye ngingalandela because akubalekile. Peace and pen.